siyazi ukuthi ubheke icela umholi wamaphoyisa, siyazi ukuthi uPetro Ramaphosa, kodwa thina njengoZulu besingeke singalivulela ibutho namakhosi bezokhala kokugcina isilo bengabe besasibona. Yingakho mina ngishilo ngathi amaphoyisa awakhiphe ibhama ayibeke phansi sibulalane ngoyiqupha, ngoba uRamaphosa ngisho bekuthiwa uphume kuleli isango elincane bese kukho nathi esangweni futhi, ngoba mina ngu-3 second mina futhi ayikho into engiyisaba. 3 second awuyinkunzi indoda, awuyinkunzi wena nyanga yami, siswe zonke zivumile. Dr. Mkhulu 3 second awuyinkunzi indoda, awuyinkunzi wena Professor Udu, sonke iziswe zivumile. Dr. Mkhulu 3 second awuyinkunzi indoda, awuyinkunzi wena nyanga yami, awuyinkunzi wena Professor Udu. Wena uyohlala uthi lungafomi, wena uyothula uthi lungafomi, wena uyothula uthi lungafomi, wena ungafomi ulomole. Wena uyohlala uthi lungafomi, wena uyothula uthi lungafomi, wena uyohlala uthi lungafomi, wena ungafomi ulomole. Ulamandla bese bephuma bejabula, usuyobonga namaqhawe lawa okwenzele umhlaba, ngoba bafika bekhula abantu bese bephuma bejabula, ukusiza abantu akuphiwe emazulwini. Wena nsukela ngisemncane wanakekela abantwana abancane, wona manje senjalo ndoda, ukusiza abantu akuphiwe emazulwini. Usukela ngisemncane wanakekela abantwana abancane, namanje senjalo ndoda, yezwe lonke manje selivumile. Lithi winkunzi indoda, winkunzi nyanga, umhlaba wonke usivumile, iSouth Africa yonke isivumile, naphesheya kwesilwane bathi winkunzi indoda, winkunzi wena Professor Udu.